Iziphi izinto ezingaba imbangela ukuthi ushodelwe ke i-iron la emzimbeni? Kuningi zimbili indlela zokubuka. Absolutely. Oyedwa ukuthi uyalahlekelwa, omunye ukuthi akafaki ngokwanele. Labo bangafaki ngokwanele isikhathi esiningi kumphakathi lo ompofu, abantu abangadli kahle. Okay. Uthola ukuthi umuntu akadli. Kakhulu yeka abampofu. Esesikubona manje ukuthi nalaba esibabiza nge-middle class laba abahotela abahothisha abahonesi lapha laba basanda kuqashwa baphuma kuhluphekile esebedle kuma-restaurant abasadli kahle. Okay. Ibizilahleka nakho ne-iron. Ngiyathemba ukuthi uzonginika ithuba lokuthi ngibatshele abantu ukuthi kutholakalaphi. Yes, vele uhlale phe kwayo. Isimo sokuthi asisadli kahle uthola ukuthi usuyashoda asawufaki ngokwanele. Isikhathi esiningi-ke sesithi abantu abadle iy'tshalo ezihlaza umbala. Kulula kakhulu lokho kwa-iron. Akufani nezinto ey'ningi esesitshe labantu. Mfino. Iy'tshalo lokho kwama-veji imfino ehlaza. Awuzwake. Uyithola kakhulu. Nanokuthi-ke iy'lwane zonke inyama ethola ey'lwaneni inegazi. Iza noma isibiza-ke. Njobe inegazi inano-iron. So mawudla inyama, mawudla isibindi uzothola u-iron, mawudla inyama, udla ufishi uzothola u-iron. Bese uqinisa la ey'tshalweni amaveji ahlaza.